Someone ora samkana. Ujosana mfowethu. Yaphila kodwa mfowethu. Hayi ngiphila 100%. Man weRasta mfowethu yazi ngoba kunalesimo lesi se-COVID-19 mfowethu nje ngiyacabanga ukuthi ngabe umuntu emva kweminyaka emihlanu kusuka manje noma eminyakeni nelishumi kusuka manje uyobe kuphi. Uma ucabanga nje weRasta emva kweminyaka emihlanu kusuka manje uyobe wenza nje empilweni yobukuphi mfowethu. Mfowethu Ujosana. Yeah. Mfowethu ngiyafisa ukuthi emva kweminyaka leyo ushoyo. COVID lo mshoyo. Yeah. Ngibe nemali, mase ngimdala ngibe nemali. Uma somdala. Mase ngimdala mfowethu. Hawu. Nje mfowethu ngithi mangathi ngiyabheka uzoqhakazile nje manje umdala vele mase umdala lokho ngakanani ube nemali. Mfowethu angimdala kodwa nje anginamali, imali eminyaka eshoyo eyishumi. Ezayo. Wena ukhuluma kanjena nje. Wena ke ngasandina sengikuwe ufuna uba yini wena? Ngunqesta phela uRasta ngunqesta. Angizoshilo ukuthi wena uyangothi ngimdala manje nginamali nje. Ngiyabi lapho. Lalela. Wena ke Lalela. ufuna nani emva kweshumi ezayo? Lalela-ke weRasta ke mina yazi ngifisa ukuba nani emva kwelishumi. Ujosana. Ngifisa mfowethu ukuba nengane. Mangake ngibe nengane mfowethu. Ngijabule kanjani. Hawu ndoda. Abantu uvela uphelile nje. Yona angikale into nawo nje kodwa. Hayi. Angikale ayimibe sidibento. Cha phela weRasta ngeke ngisuke ngishela into mina ngiyifuna into ngomnyaka kahle inhloso yami ngifuna into emhlophe umlungu noma nje umndiya kanje noma ishayina. Hawu. Mfowethu. Hayi fanele nguzame-ke ukuthi okungenani shine umbiza ukuze ube nesibindi. Imbiza Mfowethu into encane nje. Ayisebenzi imbiza kushayina ngifuna ishayina ungcono ungangizama mina ngesimonya yabona into. Yabona-ke ngoba ngenhlahla mhlobo. Ngenhlahla mhlobo. Ya ufuma zonke uvele ivume nje ungasho lutho. Hayi ngiyayithanda-ke uma ngabe uthi uzongishaya ngenhlahla emhlobo. Yebo. Ngizoze ngimthole lo mlungu lona futhi. Khuleka kumhlophe konke. Ya. Eqinisweni khona into engixakayo la kuwo. Ya. Vele ngoba vele sekunje. Ya. Empela ngamuva inyawo sokuphelile vele. Unyaka vele. Uyapapa njalo wena aphela ngiyayibuka le ndaba yakho ngami ubunyaka mina mangibona. Wena ngangizona wena wathi wazi wonke into wena. Ngithi ngiyachaza ngithi mina emva kweminyaka elishumi kusuka manje. Ngifise kuba sekugijima umshaya sekugijima undodana lapha ekhaya emagcekeni. Phela mina ngimncane kabi. Ngola bo 1975 womfowethu. Hayi ngiyezwa mfowethu. Josana. Yeah. Hayi mfowethu wesibonana mfowethu hamba. Wona unangaki? Mina. Wona 19 kodwa. 79. Ngimncane kabi. Ngashaya nje ibhungu mina.